Domsani ngino dadewethu la uJabulisile Manzi. Uyamaza ngithi. Jabulisile Manzi. Yes. Okay. What was the Uzinhle? Uyamaza Uzinhle. Umazi kanjani? Mawengade yakho. Okay. Nginaye la ngokwakho ukwazi kwakho ubunjani ubudlelwane phakathi kwakho nawe naye nengane leyo usuyikhulisile. Hayi ingane bengihlala nayo sasana nayo naye ngokuthanda balesi sasandani phela. Okay, ngathi ngane ungasahlali nayo yini eyakuhlukanisa nengane obusuke wakhombisa ukuyisupport isikhashana lesigaba. Hayi akuzabe kube nazizathu ngambone ethatha into zakhe ehamba nje nami kangalandela into eziningi ngoba umuntu osekhulile phela. Khona into yafuna ukungabazisa ukuthi ngenza ukuthi ingane kuyona yakho. Okay. Nginaye dadewethu la Uzinhle sizinhle nangu Dumsani yini ubungafisa ukumtshela yona namhlanje? Sawubona. Ngiyaphila. Butilana ngiyaxolisa indlela engikhipha ngayo lento. Ukuthi nginenkinga ngoba ngicabanga uyazi umndeni wasekhaya usekho. Nekhaya futhi asanalo. So nje umuntu bese iphilela ngokuthi nje aqashe hlala emzini yabantu. So manje anginayo umuntu obengakwazi ukuthi eze lapho kini azothula leli daba leli. So ngacela abantu abakathuleleni ukuthi abangisize. Ngoba ngingasazi ukuthi ngizomisa kanjani kube ingane ngifisa ukuthi isizakale ingane. Ngoba manje siningi abakathuleleni ukuthi bangisize kulelo daba. Ngoba ingane ngifisa ukuthi isizakale ngoba ingane ngathola ukuthi ingane ingayisi sibongeni esirongi sengiya kumuntu. Ngayisa ingane sibongeni esirongi ngayisa ingane ekini ngephutha. Ingane akuyona yakho. Ngathola ukuthi ingane akuyona yakho. Yebo, manje inkinga yami bhodi ingane ayikwazi ukuqhubeka kahle esikoleni njengoba umazi nje esikoleni bese ugrade 11 bese uphinde kathathu. Uphinde kathathu fangabe beseqedile esikoleni njengoba ina 21 years. Manje unezinto eziyamlandela ubaba omkhulu unolaka. Manje ingane idinge ukuthi ushweleze lapho wena ushweleze ingane ukuthi xolisa ukuthi ingane ngayilethe ingane ngephutha lapho kini. Manje bengicela uxolo ngiyaxolisa kakhulu noma ngangazi ngoba ngina 13 years ngaleso sikhathi kwenzeka lezi zinto. Ngoba uAndile ngamthola ngina 14 years angiyingane. Ngangazi kwaba yiphutha. Inkulu impela mfoka khuzwayo sithile mfowethu ngenxa yesikhathi nangu dadewethu ucela uxolo ucela ukuthi kube khona izinto zesinto ezenzakalayo ukuze kwazi ukusizeka ingane. Ngiyazi nawe ipain kusezindaba ezebhlungu lezi ezidropwayo noma ivele zehle kanje ukuthi noma kunzima kangakanani ukuthatha isinqumo kodwa nje kusinikeza indlela yokuthi basimove siyaphambili. Kukhona yini uxolo alitholayo kukhona yini amazwi ongafisa ukwaphefumula emveni kokube sethulula isifuba sakhe? Ngiyabuzwa futhi yazi inkinga nayo inkinga. Yabo nje ngiphethe angazi ukuthi ngasithi one lena. Ingane yona isiyazi ngaludaba. Yebo useyazi uAndile ngodaba naye uthathe kanzima kunzima nje kumanje nje abonje azwani akangihloniphi. Yabo nje une-anger akekho nje right. Akekho right kodwa yena uyazi useyazi kodwa nje akekho right. Uyayidinga naye counseling akekho nje right. Akekho right ngempela.
Angazi ngizothini mfethu angazi into engizoyithini lena ngoba nami udaba olufanele ngeke ngikwazi ukube ngidlulise mina kubantu basekhaya kuzodinga ukuthi usondele kubona. So kusho ukusondela kwakhe yini mhlambe inhlawulo njalo njalo. Noma ngingekho lapho ngoba manje ngeke ngikwazi ukuhlanganisa umndeni ngutshela into efana naleyo. Kufanele kube uyena nje bekwazi ukuthi angitshele into efana leyo naye abadlulisele into efana leyo. Okay.